Rata mang? Wena Koketso. Eish, ah. Oh, hey. Keke Koketso o motjhe o Yo. o mjisitse lo Yo. muntu. O Yini mdlisitse. uKoketso ukudlisile? Eh, umdlisile. Ah, nje ngilandile nje. Yo. Wena ma intentions zakho kahle kahle uthe He wanted to ufuna smash. ukuyiphula inhliziyo yami, ne? Uyafuna usmash this one. Yeah, akazi nokwazi, I'm sure sibaningi uyaqoma nje kuphela just because of wena ufuna uku-have sex. Ngiyakubona ukuthi nami ngifola under labo bantu labo unyuzile nje phakathi kwabantu. Surely sibaningi. Ama nikhuluma namuphi uthando kuqala? Thabang, ngisilima sakho, ne? Akakuthandi lo muntu. Ama yazi Uya ungiphika 99. Angeke ungitshele ukuthi njalo mina nawe siyafonelana, ngiyalala kini, uyangilanda, siyaphuma siyithuna, siyashutha, senza zonke lezi zinto. Uzongitshela ukuthi namhlanje ivoice yami awuyizwa? Uhleli nobani lapho? Akhulume namajeni. Wena ucabanga ukuthi ngiyisilima, ne wena? Ngasikisi. Ah ah, no, ucabanga ukuthi ngiyisilima, inkinga yakho yileyo. So mina mfethu ngicela nje lento lena sheshe siyifinalize. Chubeka noKoketso wakho, uKoketso ubani leso sifebe leso, cela uchubeke naso. Mina ungangijwayela amasimbi, angizwa ukuthi ngithini. Angisafuni next engihlanganise nawe. Next. Asikisi ini? Asikisi ini? Ngikintroduce kumamama ukuthi akwazi. Only found out ukuthi wena ungenza isilima kanje. Ngiyekelile ukungene kithi. Ngiyasacrifice ukuza kuwe, wena uzongenza isilima. Engeke yazi ngingale athi phone ngoba iyemoshe yonke. Yiphi out? Yiphi out? Lohleli nayo lapho. Uyenzani? Iyemosha yonke lento, iyokise kuKoketso. Iyothi ungiphika ungibiza ngoKoketso. Manga ah manga sando. Yiyo nale out engihleli nayo ukuthi ithi wena ujola noKoketso na? Yiyo. Eish. Awusakhona ukukhuluma. Isilima nje somfana, into e-useless ehlele lokishini. Business zolo. Oh, uyabhema. Eh, utsuba matekwane. Sholo njengoba hleli nabangani bakhe batsuba ditekwane.